Ngiyanibingelela ababukeli bomkhanya kude TV. Usithembiso ucelelo bafethu King SMC. Mr Delicious. Shorty. Izolonto ngiyanibingelela nje nonke babukeli bese kuba ke ovusi bafethu nokukhulekani ngiyababingelela. Ya. So khona lento engifuna ukuyiveza ke la. Qhubeka kanjalo nisubscribe bafethu ningakukhohlwa lokho ni like ni comment futhi. Angithi kwenye ama video la ngikhulume ngalento ye VOD. Okay. Now kunezinto ezenzeka empilweni. Uma zenzeka sigcine ingazekanga ukuthi zenzeke kanjani. Sigcina ingazwangwa umuntu ukuthi zenzeke kanjani. Wonke laba kuthiwa mhlambe kuthiwa kufuma umuntu othile. Egcina kuthiwa kwaziwa owaphula obani. Abakubo kamufi bayakhala bakhala izinyembezi. Bayathandaza mina nobusuku bathi inkosi liveze iqiniso kanti kwenzekeni. Abanye uthola abazi nanokuthi lo muntu ufile noma uyaphila yini. Waduka abamazi baningi bafethu babukeli nje ngifakazela baningi abantu who went through that. Balahlekelwa abathandiwe baba bangazi noma bafile noma banjani noma babhungile ngoba ithanda ukuba senseless lento yokuthi khona umuntu ungathi ungenankinga kubo noma kwakhe. Avela duke nje kuthiwa akaziwe. Kade kungenankinga. Unless uma kade kukhona inkinga ekhona. Alright. Ikhumbula nje enye incident yesinye isiboshwa la. Lesi siboshwa saboshwa siboshelwa icala le robbery. Not i-robbery nje alone, but i-robbery, murder and robbery. Futhi ngesikhathi la babe robba khona kwaba khona abantu abafayo. So lesi siboshwa ke sagwetshwa iminyaka ngempela. Ngoba ngicathisa ushaya mhlawumbe sasigwetshwa bo 25 years kanje. Yabona. So sahlala ke ejele sahlala eside isikhathi. So kwaze kwafika lesi sikhathi ke manje ukuthi phela sefune kwenziwe lento yama VOD le kade ngikhuluma ngayo. Sayibhala incwadi yabo ngoba engathi barobha isitolo sangakubo. Lo umuntu wasemakhaya ngeke ngisawasho ngegama lawo makhaya ngoba kukhona ozoqhamuka la kumkhanya ukuthi ngoba khona umuntu engimboni ngathi ngixoxa ngestory salo mhlawumbe uzokhumbula vusi ngikhuluma nababukeli ngikhuluma ngestory salo muntu engithi wayeyisangoma edla abantu khona ovelile la kuma comment ngimbonile wathi lo muntu wangasekhaya uyabo na ngiyazi uzovela nomunye futhi asho nje wangakubo noma ngingake ngisho mina indawo. So le ndoda kuthe mase kufanele kwenziwe lezi ikhathi zama VOD kanti sekwenziwa lezi zinto zama VOD nje useyagula. Not ukuthi kwenziwa ama VOD nje mhlawumbe ngoba sekusondela ukuthi aphume. Yabo. Umuntu obesazohlala nje ngempela ejele ngoba engathi wayegwetshwe ngempela nje kakhulu. Uyagula manje usewumuntu ohleze ehlele ngoba lapha ejele khona i-high care khona ne-low care isibhedlela. Ngikhuluma mina ngeWestville. Ngeke ngasho bafowethu ngathi mina ngikhuluma ngeWestville ngoba alikho elinye ijele ngaya kulona ngaphandle kweWestville. Mina ngihlale eWestville. eWestville khona isibhedlela yabo eMedium B. Isibhedlela kuthiwa khona kuleso sibhedlela khona i-high care khona i-low care. Uma ufika ejele uqala esibhedlela uma ufika uma ugwetshwa nje ugwetshwa namhlanje uqala lapha reception wenze yonke into owenziwa yona uhamba uyolala eB2 lapha eboxini. Kakusasa kuseni uhamba lezi ndawo yesibhedlela uya ku CMC uya ku psychologist uyezwa lonto mhlawumbe uyizwe nase social worker nani yabo angithi manje basazama
ukupruna indlela yakho nanokuthi angithi uyafika ejele usathukile bezame uyisho kuma TLO uyofundiswa aboma new beginning yazo lona kule program ekuthiwa i new beginning lapha lo ukutshela manje you are in a new beginning of being a prisoner ufundiswa ukuthi manje usuboshiwe ke kwamukela ukuthi uboshiwe uzukhonje ukuthi uyabona ezinye ibotho nazi ziyahleka ziyadlala zenzana nazo zafika zinje ngawe kanje yabo ngoba usuku usathukile nawe yabo so you go through all zonke lezo zinto mawusuke usafika ejele now ngifuna ukuveza lento ke lo mfowethu useyagula and indlela agula ngayo shuthi sebebonile odokotela namanesi ukuthi abazi ukuthi bangamsiza kanjani ngoba phela uyazi kunezifo ezikhona angichazi nje kanje kodwa nizongizwa ke nina abantu besintu yabo kuhle ngoba kule channel sikhuluma nesizulu bengithi nje uvusi ngelinye ilanga ngiyomtshela kade eyikhuluma naye kade siyixoxa naye lento sithi uma esethole nje a relevant person ozokwazi ukuthi afaka ama subtitles lapha nesilungu yabona mengasenze ekwazi ukwenza leyo nto sikwazi ukwenza lonto la kumkhanya kude this channel will go far bafowethu ngoba izobe sikwazi khona abantu phela abantu abaningi baphesha siyazi sinabantu abaphesha kwelwandle abasuka la eMzansi siye sibabone nje ngizongifakazela futhi abanye bako Australia abanye bako bevela bethi I'm in Australia I mean what uyabona but whenever sithola sikwazi ukuthola uvusi ke uthembisile bafowethu ukuthi uphezulu kwayo leyo nto ukuthi kuthola ke indaba yama subtitles ukuthi lapha ezansi azobhala ngesilungu uyabona ngesikhathi wenza leyo nto ke this channel bafowethu izoya kude kakhulu ngoba izokwazi ukufinyelela nasemazweni onke la abangakwazi khona ukukhuluma isiZulu but mina ake ngikhulume nani nje njengamaZulu noma ake ngikhulume nani njengabantu abamnyama ngoba akusiyo wonke amaZulu ala kule channel khona amaXhosa kukhona abeSuthu kukhona amaPedi kukhona amaTswane khona lonke uhlobo njoba ngisho ukuthi ngifuna ukuthi ngiqonde nje abantu besiZulu noma ke ngichaza bafethu ukuthi cha basazoyilungisa ovusi le ndaba ukuthi kuvele lapha ukuze siye international nabantu abale abangasazi isiZulu bakwazi ukubona ukuthi sikhuluma ngani siyazi ke kaZulu bafethu ukuthi angingasho ukuthi kaZulu ake ngithi siyazi ngokwesintu ngoba la singabantu abamnyama sinalo lonke uhlobo labantu njengoba ngichaza ukuthi sinabeSuthu sinamaTswane sinamaPedi sinamavenda bonke nje abakhona esinabo isintu sonke leso so sihlukene nje ngama tribes yabo so ngokwesintu siyazi ukuthi kunalezi zinto ezenziwa ngokwesintu uthothi umuntu usegula nje kanti into eyenzeke ngokwesintu mhlawumbe ulunjiwe yabo leso sifo esimphethe akusinto evele yavela nje ngokuthi isifo esivelele kodwa sakhiwe yabo so lo mfethu engikhuluma ngaye ke lento le eyimphethe kwakuyinto eyakhiwe ngoba yena uboshelwa icala le murder and robbery laba bekade berobha khona useyagula manje ejele yabo gula ngendlela eyabona odokotela yabahlula nonesi bayakhala bathi ayayayay sihlulekile yabo afaneke manje kwenziwe iVOD nje mayibhala iVOD ngoba isitolo njengoba ngisho ukuthi labantu babamba abantu bangakubo so wabhala ke mayibhala basuka ke labantu abayotrace amaphoyisa ayotracer mayotracer mefika lapana afika ya tracer ayakephi na kulaba bantu ababamba inkunzi babulala nabantu bakho nabantu bakhona yabo labantu phela khumbula isendaweni yabo
sekuzovela olunye udaba manje la ukuthi hayi yabo lonto le lo muntu lo bathi abamfuna noma bambona bafuna ukumbulala nani hey sekuzovela enye into ke manje uyabo lo mfowethu wayethandana nenye intombi la enentombi le ntombi le yashona yabo ayazi ukuthi kephi yena lo mfowethu ubebhizi ebabhekisa le ntombi bonke abantu kuyacingwa kuphunywa inqini bayazi ke abakwaZulu bekuthiwa kuphunywa inqini kuphuma abantu kuthiwa uyobhekwa uyabo ubhekwa nase emgedeni kuphi nakuphi uyabo uhambe ebheka kanje kanti yena unalo ulwazi yabo intombi yakhe le kanti ibulewe yena lelo cala agcina phela nje kwagcina engaziwanga ukuthi ubani wayibulele lo muntu wesifazane hey useyagula manje wavela mebuya amaphoyisa ethe laphana siyafika bathi abafuna lutho wathena hey ngicela ukukhuluma athi abaphoyisa ini manje athi asebuyela kuyena ejele ini manje ufuna ukuyikhuluma athi benginentombi kanje le ntombi manje imini engayibulala hey qhamuke esinyeke manje story uyena wayibulala wayiqoba wayigqiba la igqiba khona ezwa lonto sekufuneka manje amaphoyisa la watracer aye back aye kubo kwakheke manje mayifika kubo kwakhe afika lichaza udaba kuthiwa kubo awu kade kubhekwa kuvuke nalomndeni wakubo le ntombazane ke manje uthi hayibo kwenzakalani yabo kuthiwani ayialiveze udaba lomuntu wasuswa ejele wayokhomba la amgqiba khona lo muntu wesifazane mefika ngempela kwaficekala amathambo khona yabo sefuneka manje njani uyagula lo muntu sefuneka manje aqale phansi ahambe icala la lento ke manje sefuneka gwetshelwe lento ke ngoba lela kade hamba behamba imeda and robbery laba bekade bebambe khona ukuze babulala abantu sekuvuke leli icala ke and uyagula lo muntu unfortunately ke bafowethu washona lo mfowethu washona engakagwetshelwa lelo cala lelo lisaqhubeka uyabo wagwetshwa washona engakagwetshwa yabo so le nto kwakuyinto mfowethu engekisa lephe ngoba ngicabanga ukuthi kushuthi kubo kwentombi bacupha ngendlela abacupha ngayo isidumbu ukuthi umuntu bacupha ngoba isidumbu asitholakalanga kushuthi bacupha mhlambe noma ingubo zayo leyo ntombazane noma yini ngoba behamba phela kubantu abahlolayo nani ngoba kwaze kwavelana nokuthi ikhona inyanga eyayilazi iqiniso lezo ayihamba lo uyabo yaveza na uthi hayi mina bafika kumina bethi bafuna ukuzogezwa la nani umfana efethi uzogezwa la ufuna ukuzogezwa wara yabo umphakathi manje usuma ukuthi wena kwenzeka into enjalo wala emphakathini wangasivezela ukuthi lo muntu lo wakwafika ethi uzogezwa kanje intombi yakhe nani ekubeni kulahleka umuntu kanje wathula wena usuzovela manje ngoba eseyiveza lento unfortunately because ijustice yala eSouth Africa ngoba mina ngokubuka kwami lo nyanga kwakufanele ingene ejele ngoba yawudidisa umthetho exception kwawo iqiniso but ayizange ziboshwe yabo so into engizama ukuyiveza bafethu kunabantu abanesibindi ngendlela eyisimangaliso iyo ke lento eyenza ukuthi noma ngabe uthi umuntu useshintshe kanjani ejele bethi abantu ngeke yabo isiboshwa lezo lo ngoba kunabantu futhi abanenhliziyo ongazi ukuthi yikanjani ungahlala futhi iminyaka emingaka uthule nesecret ekangaka ibimudla lo muntu ehlele ejele all these years more than 10 years edliwa ilento akalala lapha nebusuku uyakhala basho abantu abebehlala naye uthe umuntu bekhala ubusuku bonke njalo ebusuku besimela indaba yakho uyakhala uyabo uyabaleka kunjani uyabona akudalwa ngoba igazi lomuntu bafethu liyakhuluma ungayenza into manje ubulala umuntu manje uca ukuthi uhamba uyogeza kuleyo nyanga ozogeza kuyona ayipheli kanjalo leyo nto ayipheli kanjalo ngoba naye lowo muntu osukumbulela usuke nabantu bakubo
nabo abangeke beze behlale phansi othandiweyo wabo engaziwa noma ngabe kuthiwa ke kuyazi ukuthi ubulewe uwena ngeke kodwa beze behlale phansi othandiweyo wabo enenkinga. Uyazi mina mangikutshela isimanga, mina ngiboshwe kade kushona umfana wasekhaya wagwazwa ehostela kwaMashu phambi kwami ngingakaboshwa. Phambi kwami wagwazwa wamshaya amanxeba kuthula lo mfethu ehlela kusofa kanje elele wayelele nje kusofa kanje. Lo mfethu sasikade siphuza nje sonke. Uzobuza omunye uthi awuthe nje magaye wawukade ukholwa ngangikholwa but ngangine weakness. I-weakness yami kwabantu besifazane nani na notshwala. Awutwana even ebandlele bengikhonza kuna bekwaziyo ukuthi hayi umagawe uyathinta etshwaleni yabo nakubantu besifazane impela akacushwa. Ngoba akekho umuntu mina ke inkinga I'm a transparent person. Yabo khona abantu abakholwayo abantu befihle ingakho sibona abantu abaningi nabo abafundisi abaningi bayavela la. Njengoba nje ngikhuluma kule video enye ngizoyibona ukuthi kukhona ukuthi uthi ukholo ushaye yonke into kodwa unayo weakness yakho nawe. So nami nganginawo weakness nganginawo like utshwala njengoba ngisho ukuthi utshwala nabantu besifazane. So sasikade sibuza nabo nje kanje kwaba khona ingcabane esukayo and lo mfowethu bangantshela isimanga lo muntu owagwaza umfowethu kwakwacele naye wamgwaza la amanxeba uthu phambi kwami engalwa lapha ngalwa kakhulu nami baza bafika endlini bazongifuna ngesibhamu kwasho ukuthi angikho ngami yabo sibhizi siphuthume sekamjide esibhedlela mfana wasekhaya esibhedlela umdala kunami wagcina eshonela khona la Eddington yabo wamgwaza nge-screwdriver la yezwa lona. So uma befika lapha sahamba saye ePoli lapha kwaMashu yezwa lona kwathiwa akanankinga bamuthi wanikezwa amaphilisi awuzange uzuphela u3 days yezwa lonto phoku sefuneka aphuthunyiswe manje eAlbert eKing Edward njalo waphuthunyiswe eKing Edward kwathiwa i-screwdriver sithinte ivalve yenhliziyo sashaya namaphaphu yabo ivalve yenhliziyo namaphaphu washona umfowethu yabo. So into engizama ukuyisho la ukuthi ke so ngizama ukuthi lento yabona izwakale ngoba uyabona umuntu esebulela umuntu wakhe siyavela lento. So khona la esintwini thina ukuthi umuntu uthothi uyagula megula ugula ngento eyakhiwe. So uma egula ngento eyakhiwe wezwa lonto naye isukudinga ukuthi inqanyulwe ulolu hlobo labantu abayakhile ikakhulukazi kumuntu ongakholwa yabo. But kubantu abakholwa uNkulunkulu abakholwa uKristu into enjalo hayi weyishaya into enjalo akahlulwe into enjalo. But into engizama ukuyisho ukuthi kukhona abafowethu ukuthi kwenzeka izinto empilweni ngoba uyabona nje lo sisi asazi ukuthi yini ababeyibanga nalo muntu ukuze kufinyele ethena azagcina embulala kanje yabo. But at the end of the day igazi lakhe lakhulu yabo. So ngithi mina ke kubantu abafinyelelwe abaficwa leso simo kubantu besilisa ngoba angizokhuluma ngabantu besilisa kuphela ngoba kunabantu besifazana abakhona phejele eMedium E ababulala amadoda abo nabo badonsa life sentence. Wezwa lonto le why uhlulwe naye ukuthi abone ukuthi lento ngizoyenza manje egcineni ithini outcome. Abanye babugcina sebenenkinga lapha nejele. Wezwa lonto usephila impilo ebuhlungu lapha nejele akalala ebusuku. Wezwa lonto le aphinde azohlunyezwe into zasejele mina ngoba ijele lilodwa liyakuhlukumeza nje ijele ngoba usungeke ekhaya phela
yabo. So manje yabo nje izinto lezi engikhuluma ngazo zinzima yabo. Usuku ku critical stage ngempela ngoba usukungena estageni sokuthi sefuneke manje uphila impilo ebhlungu, ubekezelela impilo ebhlungu. Kunabantu baze bayibekezelele ngempela futhi umuntu ebekezelela nje impilo ebhlungu yezo engabe uthi go out ngoba useyenzile into phumela obala phela ukuze ukwazi ukusizakala yabo. Abafuni ukuphumela obala, umuntu ufuna ukuyibamba lento ayenzile, angithi uhluleke uyicontroller angayenzi. Usehlulekile ukuyicontroller angayenzi, wayenza isiyamhlukumeza, iyamthotsharisha impilo yakhe yonke yabo. And uthi into efana ngabe iyamsiza lapho uzosizwa yini into eyodwa kuphela ukuthi aphumele obala. Abanye ke bayasaba, bathi basaba abantu, sisaba abantu uthi abantu bazothini sisiyazi yabo. Mina ngisebenzi le nto ukuthi usaba abantu ukuthi bazothini into ezothotsharisha wena ubusuku nemini. So lo mfowethu wabanje nenkinga enjalo waze washona kanjalo ke uyabo. But okubhlungu umbuzo wami ukuthi uthi abantu bakubo kwentombi bazobabuka kanjani abantu bakubo kwakhe, noma ngabe thiwa bayazi nabo ukuthi nabo babengalazi iqiniso. Abantu bakubo kwakhe lo mfana babengalazi nabo iqiniso kwenzakaleni, but angicabangi ukuthi sengingaba khona iconnection ethini phakathi kwabo. Kuba khona leyo nzonde khona ngesimo sento enziwe umuntu oyedwa, gcina manje sekuba khona inzondo esithinta umndeni wonke. Abantu nje bahlula ukucabanga, bacabange kahle, bacabange out of the box yabo. Ungacabanga uyivalele ube limited yabo. Lana sikumkhanya kude la sizoveza lezi zinto ezinjalo ukuthi abantu ababe aware ngalezi zinto yabo, ababe aware ngalezi zinto, bazi futhi ukuthi ejela kudlala yezo lonto ejela awekho yabona. Ngaba khona ama games adlalwa kudlalwa ibhola, kudlalwa inani yonke lento esuke ibalwe idlalwayo, kuyaculwa kwenziwani, kuyakhonzwa kwenziwani, but that place is torture. Le ndawo nje mfethu inzima, ingakho abaningi bephuma kuyona behlanya abanye. So ngifuna ukuveza lezo zinto lezo abantu, inzima le nto, inzima le nto. So ngiyathanda nje bafethu unisubscribe, ni like, ni comment ungaphezulu kwakho konke, ongaphezulu nje kwakho konke yabo. Abantu abazela ingane abayibona seyizama ukuphuma endleleni bayivezele izinto ziyibuke lezi zinto nje. Mina kangisabi njengoba kade ngisho eqaleni, angisabi futhi angisabiseki yabo. Ufuna umuntu ozongisabisa engisabisa ukuthi hey yabo lezi zinto ezikhulumayo wena wara siyigebengu. Angisabisi ngaleyo nto, ngisabisi nje ngaleyo nto yabo, ngoba baningi abangakimi nabasezweni. Mina ngikholwa uNkulunkulu ophilayo yabo. Bangangena abantu, siyazwa abanye bangena emasontweni babamba inkunzi benzani, bacanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Hayi mina kodwa baningi abangakimi yabo. Now I'm guided by angelic beings. Yezwa leyo nto, ngoba lento engiyikhulumayo ngakisizwe, ngakisizwe le channel as-act njengoba sashiswa as-act la, but la into esizoyenza la, we give people information ukuze babe aware bese sakhisizwe. Yezwa leyo nto, njengoba kade ngichaza kwenye amavidiyo ukuthi baningi abantu abamnyama abagcwele emajele. Yezwa leyo nto, siyababona ke laba boshwa namcala bangawenzanga, kodwa ukuthi ungene wena ecaleni wenza icala nje isiphihli secala. Baningi abafana abancane abahlala ejuvenile lapha, khona kade kwabuza indaba yejuvenile wathi yini juvenile. Ijuvenile ngibonile lapha kuma comment, ijuvenile abantu abasuke be under age lapho. Ikhona ijuvenile lapha eWestville, S4 lapha ijuvenile, khona medium D ijuvenile khona eWestville. Ayisekho lento ukuthi awusemncane akaze uboshwa, cha uyaboshwa nje. Awungitshele kumncane uzokhulela ejele, uzokhulela ejele, ukhulela le yampilo nje ya. Kunabantu ababoshwa bemancane 17 18 19 years, umuntu aphume seno 40 something. Engikuthandayo abaningi ababoshwa bekuleyo minyaka baphuma sekubo 40 something, baphuma sebe matured enough ngoba basuke sebeyibonile impilo
Ngeke ngizwe ke nabanye bekhuluma la bethi hayi akafefele ejele yaba basuke bekhuluma nabo ngobuhlungu benhliziyo abasuke bebuswa. Yabo? But le ndawo ikufundisa isifundo empilweni. Kufundisa isifundo empilweni. Ngoba ulahlekelwa izinto eziningi obukade unazo uma usejele. Ulahlekelwa ngisho abazali bakho, ulahlekelwe noma yini yakho. Ulahlekelwe ngisho imali yakho. Ulahlekelwe ngisho yonke into oyithanda uphuma wasena fokole. Uzoqala phansi impilo ontanga yenu sebekude nempilo. Omunye uthola usephuma la ngaphandle usephuma akasakwazi ngathi nokubafica, akasakwazi nokubalandela ngisho ngemuva abantu akade ekhula nabo. Use frustrated leyo nto, usevela uyayinikela manje empilweni engekho right. Usayinikela empilweni engekho right, useyijailbait ke manje. Yabo ayitshela ukuthi ngoba nakho ayitshele ngiyalazi itshele bavela yabona ke uzovela ngaboshwa vela bulawo. Funa sibe nayo ku-understanding ukuthi yabona uma ufele emanyaleni ufele emanyaleni. Even ngokwesintu abantu abathi bakholelwe edlozini. Yabo lo nto iqinisa umthwalo wabantu abaphilayo. Uthothi basifuna ukulungisa 1 no 2 no 3. Abantu thina ke abantu esikhuluma biblically. So sesitshela cha lo muntu lo ngoba wena ufele emanyaleni automatically vele you will be tortured in hell for the rest of your life. Mkhanya kude.